Jolene nobafo le babantwana bami ne Mubi lo. kuyalona okay fine ubafo kade kangakhona ukusupporta nabantwana mama Friday uhamba ngolosihlanu maka emsebenzini nesikhaftini uyobuya ngesonto noma biye Monday makabuya isikhaftini masikhaftini solo ngithola bomakhelwane weekend akekho yena mina ngicela ukuzitholela lo mkhulu umkhulu unempatho uyanginika yonke into engiyifunayo umkhulu ehamba eMandiyeni abiye ngiphathele something everything ngidle nabantu abami ngidle ngisuthe nabantwana bami usebenza kuphi udakiwe ngicama nje udakiwe njalo uyochama kadakiwe macha uba nempi nje endlini udlulisa thina funa sinesiphume sambe solala ngaphandle nabantwana Yiqiniso lelo bafu uyamuza uthini umama Angilinaye yebo angilinaye nede abantwana ngibashiya endlini ngihambe mina yebo kahle vele uyahamba uyayenza lena ngiyabashiya ngihambe